Bese kuphinda futhi kuba yilembuzo ukuthi umakoti kanti ufaka nesiphandla mangabe seganile lapha neqhoyisiwe ngomqhoyiso. Akukho la kuthiwa khona umakoti ufaka khona isiphandla futhi ngeke kuze kube khona. Cathi ngeke ngayikhuluma ivitha ethi mayicishe ifana nale kodwa ngizoyiphinda. Mina ngathi uma ngabe umakoti eqhoyiswa laphana kuyilanga lakhe lomqhoyiso ngoba uthando lifele libe ngayizolo bese umqhoyiso bangakusasa eseyinkosikazi esesinile esigcawini okuyiyona ndlela yesintu yangampela hayi lo mgcaco wamanje ufike kuqale umqhoyiso bese kuba udwendwe umakoti angene esibayeni eseyintombi engakabi inkosikazi ziningi into eziphambanayo ngokuthi abantu bafuna ukukhava izinto zokuthi usuku olulodwa okungenani ungancamela ukuthi uqale udwendwe ekseni emini kuvala umqhoyiso kunokuba uqalisa inkosikazi esibayeni uqalisa intombi esibayeni ngilana asikho isiphandle sifaka umakoti noma ayikho inyongo efaka umakoti ngasho ngathi naseqene kunento ethi umakotshana esuke ihamba nayo umakoti okusuke kuyona azokhuluma naso ezothuma yona asuke ezofuna kuyona idingo la ekhaya ngoba usuke ngakhulumisa umuntu umakoti akakhulumisa umuntu umakoti wangampela hayi okudlala akakhulumisa umuntu mangabe eganile unabantu abazilayo so usuke ezokhuluma nomakotshana kuyena umthuma kube wena obuzithi usawuthi uhlalaphi ngelo njalo ngakho ke uma kuukuthi sekuyusuku lomqhoyiso inyongo le esuke ikumele iphume lapha enkomeni ifakwa umakotshana kunomcimbi wakhe umakotshana okusuke kuthiwa ukushisa inyongo lo mcimbi lo usuke wenziwa umbondo usuke wenziwa kuphi ile kubukwa lengane le eyafakwa inyongo laphana esandleni ngalenkathi kade kuyini kade kuumqhoyiso ngoba wona umhlalisi kwezinye indawo bathi umakotshana thina kule language engapha lithi umhlalisi kodwa vele ukuthi umakotshana kuseyinto eyodwa nomhlalisi ngithi mina inyongo ifaka umakotshana ifaka umakoti le yasesandleni asikho isiphandle sifaka umakoti noma kuphoqa ukuthi ifaka umakoti uma ngosuku lomgcaco asikho akukho la kuthiwa khona nakho umakoti namhlanje uyaphandlwa wenziwa ini emzini cha akusikhona kubo lapha uganile uyohleza einkosikazi ingakho ufuna ehleze evatha isidwaba ekothi namhlanje kwenza umcimbi weinkomo kwenza umcimbi kubulewe inkomo la befaka idwaba zabo namakhosikazi kunye nezinhloko bese ngalenkathi kuzobulawa inkomo igwazo bese bephumela ngaphandle zamakhosikazi zibulawa inkomo iqedwe bese iqala ukwethiwa bese bebuya njengamakhosikazi bezongena ekhaya abakhosikazi asine esigcawini aqholiswa aziwi inkomo egcekeni ekhona egcekeni noke nibone kwenzeka emakhaya emakini mawukuthi izulu siyalandelwa ngaphandle emawukuthi kubhaliwe emakini abantu kuhlaliswa abantu abarongo ngoba kwezinye indawo benza umkhuba umuntu ongakasine esigcawini ayona inkosikazi ngeke futhi azabe inkosikazi kusekutheni ke isiphandla noma inyongo ake ngithi nje inyongo igqoka umakotshana usazokwenza umcimbi wakho kuthiwa umshisa inyongo lo ukuthi wafaka inyongo ngalilanga lelani ngelanga leli khathe ehlalisa umakoti izomgulisa le nyongo ekhambeni kwesikhathi ihamba ivele empilweni yakhe ukuthi lalela wena wafaka inyongo sibona ufaka inyongo esandleni ingakho ufuna kube nombondo kuthiwani umshisa inyongo kumele uyoshisa le nyongo le asuke kade eyifakwa so ayiqokiswe umakoti la lokhuzana umakoti iphandle igcina kubo makuyimemulo yakhe imicimbi yakhe ugcina lapha kumakoti la isemzini la akukho la kuthiwa khona ngomgcaco wakhe noma ngodwendwe ngosuku lodwendwe ufaka isiphandla asikho isiphandla sigqokana nabethu esembuzi noma kuthiwa isani le yambuzi lokuthiwa elokhuzana ethiwa yothule ayifakwa siphandla imbuzi kade mangade kumgqumshelo uma qeda kuphuma imbuzi okuthiwa yothule ephuma inikezwe labantu basemzini beyiphe ngaphandle akho siphandla futhi esifakwayo kodwa ya report emsami ibiki kuthiwa nayo imbuzi yothule esinikeza abantu basemzini iyaphoqa le mbuzi makade kuqinishelwa nje kufuneka ukuthi abantu basemzini bekhishwe le mbuzi okuthiwa yothule asikho isiphandla senkosikazi noma yikho inyongo efaka inkosikazi angibaphikisiki abantu ngokomkhuba wangakubo nowasemakubo bakhona uzothi hayi uyaphetha thina ngapha nje inkosikazi yayifanywa kwaze kwaba nenkinga kuphambene umhlalisi mhlana noma umakotshana mhlala ezoshisa inyongo yobe shisa yiphi inyongo nganza kwethu isintu sibucayi isintu lesi siyinkinga isintu sisodwa ithina abantu esishintsha izinto senza imikhuba namhlanje sekukuningi mana nomkhehlo kungasaqondakala umkhehlo uthi yini kuningi sishintshwa yithina impilo ishintshwa yithina kwelokho kokusamile intombi into se11 wenkomo ngaze kushintshe engase yona intombi yaphunga ngoba inkomo ezethongo ziyakhulumisa ngeke ngathi Facebook ngipostile ngathi akekho umuntu onobaba omkhulu wakhe wantshontsha inkomo
othi yena uzophila kamnandi kubeni uyisemkhulu etshetshe inkomo lo mndeni le wayekhuba ibala zakhona bekhala inyembezi amadoda efuyile bona lahleka imfuyo yawo kuyobuzwa einganeni zakhe lo baba okuhlungu zazi ingekho kodwa ngobani inkomo akuyona insangu akuyona inganekwane inkomo isintu sibucayi bafethu when it come to ukuganana leyanto inzima kakhulu idinga ukuthi la uhleleke la emqondweni ucabanga ubuze ezinye izinto sikhona bakhona abanye abantu abazoba abakwazi ukuqonda mhlawumbe noma ngesintu consulta uthole information okuyiyona uma kuphoqa ukuthi kumele usibhuke sibe khona kube nomcimbi ngoba ngeke ukhalela into ezophatha impilo yakho yonke ngoba niyakwazi ukubhuka izinto ethothi zizonijabulisa kodwa lezo nidinga impilweni yonke niyahluleka ukuyenza nibone sengazi ukuthi hayi ngeke sikwazi ngeke kodwa kubeni mangabe kuyinto othothi mhlawumbe ayizukunisiza izibana losizo lweni niyakwazi ukuyorganize ukuthi mayifike izojabulisa isintu siyinkinga asikho isiphande sifaka umakoti ngiyabonga